siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha umsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu igidangoma le likaKhuzane lapha nawe ingane zakwethu Thibela soveze okungenami ke lapha ngesenzo sikaNgelo V ukuthi aposte igcokamelisha ke lapha nawe ingane zakwethu. Umsola ngokuthi uvala i-trendy kaKhuzane ukuthi uthathe unumber 1 ke lapha nawe ingane zakwethu kuyikhuphukane zakho ukuthi nje kancane kancane uNgelo V uyavela ukuthi ucheme nomthandeni ke lapha nawe ingane zakwethu. Lokhu ukusho kuyipost yakhe ke lapha emva kokuthi uNgelo V aposte isithombe bamene igcokamelisha ke lezi ithombe lezi ebabexolelana kuzona ke lapha noNgelo V emva kokuthi bethu ukubambana ngezandla ke lapha nawe ingane zakwethu. Ubhalile nje kuningi ke lapha nawe ingane zakwethu akuvezile. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Yo ngena